Kubaculi bamaskandi abasafufuza abaqhamukayo, muphi ubaba umculi kamaskandi osaqhamuka okwambona, wamrecognize, wabona ukuthi hayi, umculi engingakwazi ukuthi ngisebenzisane naye? Kulaba abaculi abafikayo abasha? Abasafika abasha. Ngiyaye ngithi mina i-new generation kamaskandi seyifikile. Thina sesihobaba be-generation ezalwayo njengamanje. So uma uwubaba we-generation efikayo, akubalulekile ukuthi ubonakale ususexukwini ne-generation efikayo. Ne-generation. Iyeke izi-introduce yona ngendlela ezozirepresenta ngayo kumaskandi. Then ke mase besi-introducile, usungakwazi ukuthi uma ubona ukuthi mhlawumbe bayastrugglisha there and there, sewungakwazi ukusondela kubona uzobasiza. Okwamanje, Uzobasiza. okwamanje there is no artist kulabo abafikayo engathi mina ngifisa ukusebenza nalo, ngoba kumele sibanikeze indima bedla. Just imagine, uDr Khumalo is a legend. Kufika uMofokeng, yabo, usefuna yena ukudlala noMofokeng, you understand? Yeah. So uMofokeng uzoyakha nini legacy yakhe while mina I'm here? Ngoba once mina ngala, sengiyamsitha. Uyamsitha. Kanti kumele yena ahambe, abantu bambone, then I remain a legend. Angani ngizwa kahle? Ngizwa kahle kamhlophe kwami. Kwamina baba, ngiyalapheka. Uyalapheka ne? Kuyona i-answer kababa Then mina ayichazayo. I remain a legend while khona ngizokwazi ukuhlonishwa, ngoba into ezokwenzeka uma ngabe mina sengiya lapha kuMofokeng, ngiwu Dr Khumalo, uzovela angisha angijike. Meke wangijika, sebulahlile ubulegend bami, angisophinde ngihlonishwe. Okusho ukuthi ngamanye amazwi, ubaba njengomculi kamaskandi esingasho ukuthi uphezulu kakhulu, njengoba kade esho ukuthi uyi-legend yamaskandi, okusho ukuthi ubaba ngamanye amazwi uthi abaculi bamaskandi abasafika abafike bayiveze ukuthi bangobani, ukuze nabo bazokwazi ukuthi bazakhele igama labo. Ngaphandle kokuthi Ngaphandle. abaculi abadala be-interfering. Ba-interfering. Yes. Kodwa abaculi bona laba sebebadala bayakwazi ukuthi bakhiphe iyalo kwabaculi laba asabasafufusa noma Yabona nje, abasafika. yabona nje, uma ungumculi, angisho ukuthi lokhu ku wrong ukuthi makwenzeke, but kwesinye isikhathi uma umculi kubetter makufika kuyena umculo omncane ethi, "Woza kumina baba, uzongilekelela naye ingoma asisebenze." But ukuthi mina ngilande, yabo, a young guy, ngimsondeze kumina, ngizoblocka phela manje indlela yakhe, ngoba manje wherever la kufuna kubonakale khona, I will be there first. Be there. Yabo, even noma singashaya ingoma, umuntu ozogqama ngalo ngoma kuyena yimina. Yena uyena. Ayimsebenzeli yena, isebenzela mina. Sebenzela wona, ngoba igama likababa lithe ukuba lingehla kakhulu.